ushers bethu besana bazamnika igama likaJesu. Amen. Hallelujah. Ngiyacela ke bazalwane sishale sonke uJesu izandla, abanye bathungcwele, abanye bathi yena bazalwane bathi ngiyacela yini sizona uJesu yedwa. Get
Ayente wanokwe. Ayente kulukuba sezulwini. Awusise bathandekayo. Webethamandla njengembuko. Umhlaba ongakasekelwa wawusukhona uNkulunkulu. Konke wavela ngawe okusemhlabeni. Abawethobele sibuke ndawo mbili. Ekhawena nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha oyedwa. Akukho babunye esizomemezela. Sizothi bayethe wena. Sizothi bayethe wena ophilayo. Sizothi bayethe wena ongcwele. Wakwehlula babukufa. Wavuka ngosuku lwesithathu. Kubayana njengawe.
Haleluya. Ngithulekela lapha ngizomthuma umfundisi umazibuko egameni likaJesu. Amen. Ngicela nje bazalwane sike testimony yethu ngobhuti uPhelani Khumalo egameni likaJesu. I will serve no foreign gods.